Ungqongqoshe wamaPhoyisa uBheki Cele uthi amaphoyisa aseyalelwe ukuthi aqinise isandla kulabo abangafuni ukuthobela umthetho wokuvalwa kokusebenza kwezinto ezweni. Bangaphezu ka-118,000 abantu asebethweswe amacala selokhu kwaqala-lockdown, kanti izisebenzi zikahulumeni engaphezu kwekhulu zingabanye abangazange bayithobele imithetho ye-lockdown. Your job is to enforce the law, not to interpret the law, to enforce it. That's your job. Lapha amalungu embodwe ebomvu benikwa imiyalelo eseme ngomumo ekuthena egcwala imigwaqo yeTheku. iTheku ilona sizinda salolu bhubhane esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba kunabantu abangamaphesenti angama-77 asebehaqwe isifo kubantu abangu-671 asebethelelekile. Kulezi insuku ezedlule beziphume ngobuningi izinhlakazo zokuphepha esifundazweni. Ezweni lonkana angaphezu ku-107,000 amacala avuliwe kwaboshwa abantu abangu-118,000 selokhu kwamiswa yonke into ezweni. Kulabo ababoshiwe kufakwa phakathi izisebenzi zikahulumeni kanye namakhansela. Ukukhathazwa sigaxa amabhande wamaPhoyisa ukuthi kunamaPhoyisa angama-8 abekwa amacala ahlukene. What we want to make sure about the members of the South African Police that we practice expeditious expulsion of them. They don't deserve to be in this organization, even if they win the criminal court cases, but they cannot be the members of the South African Police. We'll make sure that they get out of it. Umnumzane uCele uthi eningwadla abhekene nayo yinani labantu ethamele imncwabo kanti ke manje amaphoyisa azobe seqaphe ngeso lokhozi imncwabo eqhubekayo. Uthi ke izimantshi kanye nabaphathi station yibona kuphela abanezimvumo yokushicelela izimvumo. We want to strengthen the governance of these permits because these permits are abused. We still have a way to go and we still have the law to work on, and we will respect that law. The last one, police, you will have to police the funerals. Kusenjalo siyanda isibalo samaphoyisa sehaqwe lolu bhubhane abalelwa e-30 amaphoyisa sehaqwe igciwane corona iningi lise Western Cape. Indaba ze SABC ngo-Ayanda Mhlongo eThekwini.